Wena mfana ozala. Sho mina. Eh ngisho wena ozala. Nanka ama uzithenga. Angifuni. Uthini? Angifuni. Uzala. Ngizokuqala. Hey bagcina ukhalelani? Kwenze njani? Khona umfana ethi ufuna ukungithengisa amakhekhe ngenkani. Wawukhalelani? Usuyangishaya. Ubani loyo mfana? Angimazi. Hamba umlande lo mfana ukushayile. Gijima. Hamba umlande. Sawubona Gcina. Sho ufunani? Bengithi ngizoxolisa ngento eyenzeka ngalela langa. Yazi uyangidina futhi hamba la. Awu Gcina ngachaza ukuthi kwenzakalani. Awuchaza uchaza uchaza. Bungangitsengisa mina Hayi wena boss. La ngibeke omayibhula abawu-six. Umgodi khona imabula eziwu-three la la nakuloya. Ozohamba kuqala uyena ozothola lo 2 rand lo. Azikushubeleke mfana uzoluza. Sesigaqala-ke. Eh, nawo wakho la. Dolo phansi ngaphezulu. Oh. Amasimba! Kunempela! Angiyaxolisa mngani wami ngiyayisola. Owamthintisa amasimba ezandla. Angiyayisola bengidlala. Ke ngidlala amasimba. Abe ngithi gcina uyalazi iqanda lenjola njola ngicela ungixolela mfethu. Okay, okay, okay. Manje mfethu uyangixolela-ke? Ya, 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 ya. Okay, cela uhlala nawe. Okay. Yena mfana uzani la? Bezobalunga abafana. Mfethu mhlawumbe akabizi thina yazi. Hayi wena angiseba nginibiza. Gcina ngisabele. Ukusabele. Hawu gcina. Into engizoyenza ngizoza lapho ngoba ngimzini. Yena mfana indaba engizobe nginibiza. Ububiza thina. Yebo ngibiza nina. Bese mhlawumbe ubiza labafana abangemuva kwethu. Hawu. Babekho nje abafana emva kwenu. Hawu, abasekho. Hawu, hawu bebekhona-ke, shuthi sebehambile. Nawe ubungazi ngibiza nini? Ya bengazi. Mina namana ngisengela ama-chips. Ha, indawo enuka ngala. Hayi bo ntini nayo kolos. Ngizonibamba. Hayi bo yini kwenze njani? Ngidlulisa. Udlula uyaphi? Nge-toilet. Bayishumi uzodlula. Anginayo imali. Ayisho uzosibhoshela mshana. Awumane umpila ngecala ngisho Ayi noma ngibiza ngobaba fana wami ngeke udlulele ngalifakile ishumi. Awumane Eh, khuphuka khuphuka mshana. Unokudluza umshana uyaphi? Yatholethe. Hayi faka u-tollgate uvaliwe faka ishumi uzodlula. Oh, Fakani imali yami elifungela la madoda. asinayo imali thina. Wegcina, kanti u-Enza akasafundi yini kini indaba ehlezi ishawa nje. We, lo angiyazi inkinga yakho uyafunda ngikutshele. Hayi bo. Pho ufela kanjani ebefunda? Nami ngixakwe yileyo nto. Uhlulwa yimina angafundi. Hayi, mhlawumbe ukhubazekile inceku. Usihamba nisekweni indawo kuyanuka la. Okay. Angeke gcina. Ahlala lapha i-right leya ndawo. Mina ngiqale ngizwe ukuthi iyanuka yini. Angeke phela amasimba lawo sihambe nisekwenye indawo. Okay. Angeke gcina sibenda. Futhi phela sihamba isikole sonke. Athi nginuka. Kanti lesikoleni kunjani? Kwanuka nje. Ha, gcina sophinde suka futhi lana. Sesizama indawo yokugcina-ke. Hayi, okay. Ya, ngicabanga ukuthi right la. Hawu. Baba ungasho ngani ukuthi asizohlala la straight? Hayi hawu. Uyazi ukuthi bengixoshwa iphunga nje lapha. Oh, la nginuki. Ima ngizwa ukuthi kuyanuka nje. Angeke nala kuyanuka. Ayi ngiyagcina siyahamba futhi. Ima, mhlawumbe leli phunga lihamba nathi. Ngeke phela sinuke isikole sonke. Asinukani mhlawumbe le nto ila kuthina. Hawu gcina. Angeke mfana. Nuka la ungizwa ukuthi kuyanuka nje. Kuyanuka yini? Awunuki. Ngathi nginuke. Ndu, kanti wena lo nuka amasimba. Hamba la. Kanti ngithi ngibalekela amasimba kanti ngihamba nawo. Unjani Ndu? Ngiyaphila wena unjani? Awukaze umbone uGcina? Ngimbonile. Umbonephi? Ngale nga grade 4. Okay, ngiyabonga. Ndu, uhlala kanjani endaweni enuka kanje? Kuyanuka. Hayi, shuthi mina ngizwa Hayi bo, ngathi kunuka nje nalana. Angiyangizwa lutho nje mina la. Mhlawumbe ngicinene. Awucinene. Ya. Awufuni ukushintsha indawo noma ungiphelezele siyobheka uGcina? Hayi ngeke ngikhathele kabi mina. Okay, ngisawubheka mina uGcina. Okay. Gcina ade ngikufuna. Funani? Bengifuna ungibole ipeni lomsizi. Wepeni lami lomsizi seklasini. Umenzeni uNdu? Wahlala yedwa nje lapha wadabukisa. We loyo. Ngeke ngihlale nomuntu onuka amasimba mina. Hayi bo. Unuka amasimba kanti uyena nalo amasimba? Eh uyena. Hayi bo. Ngizwile ngenkathi kunuka ngihleli ngakuyena. Ngacabanga ukuthi indawo ahleli kuyona. Hayi, kunuka yena ngqo. Bese lokhu siyishintsha indawo kanti uyena lo nuka amasimba. Hayi bo. UNdu useyibhoshele emdala kanje. Nami ngixakwe leyo nto. Umuntu ongakazi amasiphisiwe. Hayi mhlawumbe uphunyukile. Nxaha, khona uphunyuka la. Futhi asihambeni sekuyena. Okay, asihambeni. Nangu lo Gcina. Ndu, kanti wena lona wamasimba? Ngitshelile nje ngathi uyena. Ndu, iqiniso lelo? Ngiphunyukile. Umdala kanje, awazi muphi usefanele toilet. Ngiyile uphilani akafunanga ngingene. Namanga wena akafunanga ngobani? Befuna ngikhiphe ishungu kanti mina ngishwa isisu. Hawu shame bandla. Gcina mfethu azenzanga. Iya, i. Ngiyaxolisa Gcina ngokungakutsheli. Nawe bokhuluma unenkinga. Uzohamba nobani ngomnuka? Nawe Gcina. Uyahlanya. Hayi baqala office bagodokisi ngokungehlani nawe unuka amasimba. Sofunda kanjani? Ngiyasaba ukuya e-office. Okay mfethu mina ngizokuphelezela sami. Hambani, hambani, hambani. Uyahlanya lo uthi uzohlala nami enuka amasimba. Ngixoxana phela namhlanje anginuki. Ima ngiqale ngikuzwe ukuthi uyanuka yini. Hayi awunuki. Bekenze njani ngempela izolo ibhoshela? Uphilane mama ethole ethatha again imoto alikhiphile ishumi. Hayi bo, indaba pho ngingambonanga mina. Hayi angazi nami. Uyile izolo toilet? Cha ngiyanga. Ingakho ngingambona ngiyabona masigama manje ngomfica uzombona. Asambeni ngifuna umbona. Indaba ungenzilimi. Akekho nje kuphela lapha. Hayi mhlawumbe ungene ngaphakathi. Angahlala ngaphakathi kunuka nje. Pho ngabe uyephi? Pho abizwa mina. Wena nje uthe lapha. I angazi-ke nami ukuthi ushonephi. Ndu, yayikhipha mina. Awugcina buya. Gcina. Hayi lo muntu futhi uthe angijikele. Sithenga nhloboni ama-chips. Hawu, uthu. Umeleni lapha samanzi isitolo. Mancane ngeze. Hayi bo, asahambe bo. Mancane hawu. Ngimeleni kancane linde ba. Ngilinde u-Enzo. Umlinde nani uzohamba nathi yini? Eh uzohamba nathi. Hayi bo Ntu, uyahlanya yini? Manje selokhu sehla senyuka nentombazane. Eh umngane wethu nje. Umngane wakho mina ngizwanike nje nentombazane. Vele umngane wami. Wena nje uyacikana nje. Nceseke gcina. Nxa kokunuka yini? Manje yena impilo esoyiphile le? Yiphi impilo? Leyo kuzwana nami uphinde uzwane nentombazane. Eh, yini enzima lapho? Siyaphi manje? Sesitolo. Okay, asambe. Du, amnandi kakhulu lama chips. Ngisongaze ukhothe iphepha. Ya amnandi. Amnandi nje ukuthi angomisa yazi. Noma angomisa yazi. Eh ngisawukha amanzi. Ungiphathela yini nami? Okay. Amnandi ngempela nothi Sandu. Gcina nje wathula wena. Nciko wena, yindaba uba ngisicafu wena. Awusangenzeni mina Gcina. Ufunani la? Awuyingani kodlani namanye amantombazane? Angifuni. Wena into ekuhlupha ngokuba khona kwami la. Asisakwazi ukuxoxa indaba zethu sofana wena la. Kanti mina nginivimbe ngani? Ngokuba khona kwakho la, uba ngisidina nje. Shuthi inceseke Gcina. Ngicaba wena ekhaya ukuthi uhamba nabafana. Usho-ke, kanti nginani uma ngihamba nawe ubhuti wami nje wena. Ubhuti wakho okunuka yini? Ngiyakuhalela wena ngempama. Lapho ngeke ungithole ebhutisa. Ngizovinjwa yini? Ngokuceba phela mina kubaba. Nginandabani? Angimsabi lo baba wakho nekhanda ngathi blocks. Kunokho nentshebe yembuzi. Ngizokushaya Enzo. Manje nibangani? Manje nibangani? Manje uyindaba ukhetha. Ngikhetheni manje? Indaba ukhetha u-Enzo ukudlula mina. Hayi bangimkhetha u-Enzo nelingana la kumina. Pho masilingane, yindaba umkhwela methi mina ngisukelile. Vele nje u-Enzo bengakusukela gcina. Nakhu nje ngisukelile. Unamanga nje gcina u-Enzo vele bengeke nje akusukele. Nakhu nje ungisukelile. Ayikho nje leyo nto yabo ayikho uchaze lutho-ke layo. Yabo kodwa ukuthi uyakhetha. Hayi wena gcina uve uqamba amanga-ke ngoba uthemba ukuthi mina ngizothi ngiyakhetha vele ngiyakhetha. Ndo usukhuluma nami kanjani? Eh ngikhuluma nawe. Hawu. Hey. Wena wena. Jwayela lo. Sawubona Ndu. Sho njani? Ngiyaphila. Hayi okay, imuphi ugcina? We uyeza. Awusho ke enze indaba ugcina ngafuni sihambe nawe. We angazi nami uyahlanya loya. Hayi bo. Indlela angafuni ngangathi ngixabene ngathi khona into elibangayo. Lutho-ke nje ugcina unje ngeze umqondo. And yabo angisamtholi ngempela ke nje manje. Kwamina wasekhaya kodwa mase kuthiwa ngimchaze ngangikiste engapheli. Hayi ngeke inkinga yomuntu ke le. Mfethu inkinga ngempela le ngisobe isikhwama sangisinda. Hayi okay hamba ke mina ngosangilinda ugcina. Hayi okay. Sabona gcina. Sho. Cela ukubuza la. Ubuzani? Cela ukubuza la nino Enzo nibangani? Mi angiphathe isikhwama kuqala. Abo gcina ngobani? Ha. Angithi uyangikhulumisa, ngizokhuluma kanjani ngithinde isikhwama? Hayi basibeke phansi. Nxa phela ngiyahamba ke mina. Imake letha kuphathele. Ishoko nibangani? Asibangi lutho. Indaba ongafuni sihambe naye. Nxa ukuthi uEnzo uyancika nje. Hawu ucika nje nangomuntu osukela uEnzo bo. Enzo lapha ekhaya menza into ebheda kuvuta kuthiwa mina. Mase yasineka ke naye. Ha, manje umusho uthi yena kuthiwani? Uyaphika nje. Ave ngicika nje luya. Eish. Ish, ncese mfethu. Fanele nilungise inkinga phela nabandawonye nina. Angifuni ukulungisa nje lezo nkinga. Ngisafuni nje mina uEnzo. Hayi bo, njengoba zana amphoso wenze njani? Kuzomele uyeke phela ukuzwana naye. Ha ngobani phela mina akangenza ngalutho. Nawe nje uyacika nje. Ngazikhetha intombazane abafana bebaningi kangaka. Ngathi kunani ukuzwana nentombazane? Nxa. Yandu, Sho mfethu. ngaze ngalamba namhlanje. Ngiboleka 2 rand. We angisenamali. Bunayo. Pho ishonephi? Ngiphathise ngawo Enzo. Oh. Hhayi khuleka ngizokupha. Hawu nangu no-Enzo seqhamuka. Mina nto ama-chips akho. Ngiyabonga. Yini wena sinani isiphiwo sakho seshethu? Nto sinani isiphiwo sami. Shwabani singene ngaphakathi. Ngakephi? Ngala noma ngala? Ungilungisa phela Ndu. Gcina uthi kulungise. Ngithe Ndu. Hawu. Mina nje ngiseduze kwakho othi kulungise phela. Ukulinga ungithinta, uzozwa ngathi uyasha. Hayi bo Gcina, kanti kunalo ulungiso Enzo. Shuthi wena Ndu awuzwa la ikhanda lakho, ngithe angifuni lo. We, sume ngize lapha mina nqaba Enzo ufuna ukusiza. Awufuni yini Ndu? Hawu ukuthi angifuni. Gcina iyafana lento, vuma Enzo uthi akulungise. Yekela. Sukuma umlungisi. Hayi sikakela ugcina phela la. Indaba engafuni wena umlungisi. Sukuma. Ngcono ukuthi Funa ngize ngincenge. Sidla ama-chips mnganami. Angene mnganami. Ngabe ngiyami komunye umbhemu. Ngingathenga o-Enzo ama-chips. Phela ama-chips awanankinga akakhiwa nguyena. Unjani Ndu? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Kwangathi awukho nje right. Anginalutho. Hayi. Awukho right wena Ndu. Ngiright Gcina. Pho ukhulumela phansi indaba. Ngithe ngiright Gcina awukadli hawu. Hey bo Ndu, ngabe uthethisa mina yini? Angithethisi wena. Uthethisa bani pho? Muntu. Wena Ndu nje umuntu uma ethi uyayilungela uviteni umenze dini. Ngiyaxolisa Gcina. Oh, Gcina cela ukubuza. buzani. Indaba mina nayihlezi sicabana. Wena lo vele ungicasule. Ngisuke ngenzeni mina? Yazi wena ukuthi usukwenzeni. Ayikho lento eyishoyo. Shuthi mina ngiyagula ekhanda ngiviteni ngidini nje. Shuthi phela. Wena Ndu uyabona ukuthi wena ungidiniswayo. Sawona Ndu. Yebo njani? Ngiyaphila nunjani? Nami ngiyaphila. Uhleli nenja yakhe yini kombe? Uthi ngigcina? Uhleli nenja yakhe nje ubingelela yena yedwa. Hayi bo benginayo nje wena ekhaya. Phela sisekho ekhaya sesikoleni ngibingelele. Kahle gcina ukuba ngochuku. Thula wena Ndu ezomndeni ayingene. Hayi kuyangena-ke lezona uma usudlala ngoyedwa. Shuthi uma kuphuma isikole uzakubingelela futhi. Wena Ndu ngathi usukhuluma kakhulu. Ngizovutana ngiyosho kusasa ukuthi ubungikopela ngenkathi sibhala test. Isesti ingenayo manje la. Wena ungenaphi uma ngikhuluma nengane esikhaya? Cha uzodlala ngomunye nje wena Gcina. Uhlanganaphi? Kumele kukhumbuze wena ukuthi ngoba usungikhohliwe. Angishaye Gcina uma ufuna ungishaye. Wo Ndu, gcina ngicela ukukhuluma noNdu eceleni. Angifuni. Hawu Gcina. Yindaba ucela kumina nguba wakhe yini? Hawu, Ndu ucela ukukhuluma nawe eceleni. Okay. Nginifice ngixabana noGcina nibangani manje. Angazi nami ukuthi sibangani. Hawu. Xabana nazi ukuthi nibangani. Yamanje ugcina uthi unjani? Ish, sengimane ngayishola nje nami. Mzwile setha ngimbingelele. Emfethu udlala ngayo ingakho ngithe angingene nje. And ungisizile Ndu mfethu. Bedlala ngawe lo. Ya. Ndu ngicela sikhulume phela. Okay singakhuluma. Ungixolele mfethu Ndu, angiqondi ungendawo zakho ukuthi angithandi nje ngawe. Khuluma Enzo. Hawu ngiyakhuluma mfethu Linda. Oh ngilindileke. Indaba Ndu ungayeki kuzwana noGcina ngoba kuhlukumeza. Ngisho Enzo, nami ngiyafisa ukuyokuzwana manje akwenzeki. Yini engenzeki? Ndu uyakuhlukumeza loya muntu ngihlezi ngixabana naye. Hlezi sixabana kodwa kwenzeka ukuthi ngihlukane naye. Yini engenzeki? Tshela mina yini engenzeki? Ukuthi ngiyeke ukuzwana naye. Hayi bo inanzima ukumnyaka. Ziningi kangangani nesikole ongazwana naso hayi bo kwahle la wena. Ngeke ngikwazi Enzo ukuyokuzwana noGcina. Hawu Ndu. Benikhulumani no-Enzo? Besikhuluma ngezinye izinto. Ziphi lezo zinto? Izinto ongamele uzazi wena. Hawu Ndu, manje nawe angifihlela. Ya, kuthiwa ngakutsheli. Hawu Ndu mfethu. Imfihlo imfihlo, ngifuna nawe ungithembe ukuze nawe uzongitshela iy'mfihlo zakho. Ngiyakuthemba mnganami. Ungitshele phela. NoGcina. Hawu. Ayi okay. Ya, Gcina kunjalo nje. Umuntu uma elungisa lo msombuluko uma efika kuwo Indaba kwenzakala ngomsombuluko. kuzobe kuyi. Ayi, imfihlo. Awugcina, cela ungitshela phela. Secret is a secret. Nami ngifuna ngithembe ngelinye ilanga. Ngiyakuthemba Gcina. Ayi okay, ngithembeke. Cela ungitsheleke phela. Qala ungitshele wena-ke. Awugcina, okay ngikutshela-ke. Isho-ke. U-Enzo bengicela ukuthi ngimsize kuyibala ngoba uhlulekile ethestini. Oh, namtshelela ukuthi sizwe mina. Cha, ngimtshelanga. Umtshele-ke next time ukuthi nawe uyazi usizwe mina. Awugcina. Ya, iqiniso iqiniso. Oh. Ngitsheleke nawe ithini imfihlo yakho? Oh, kuthi ngomsombuluko iValentine saswenka. Awugcina bengikhona nje sinikeza incwadi. Eh bukhona, bengifuna ungitshele mina nginamfihlo. Wena Gcina, kusala kutshela into engekho. Namanga, Serious Gcina bengisho into engekho. namanga, namanga. Vele bengikhuluma ngazibalo. Namanga, namanga, besikhuluma ukuthi ngakubamba. Funa kutshela ngamaqhinga doti. Yazi wena ngijabula kanjani nje ungasazwani no-Enzo. Bothi asisazwana. Akushongo muntu nisazwana yini? Cha sisazwana. Pho ngibuzelani ukuthi ubani uthi anisazwani? Bengifuna ukwazi phela ukuthi uzwe ngobani. Oh ngiyabona. Pho anisazwani ngempela? Eh asisazwana. Kwangcono-ke. Ngiyajabula-ke. Jabulelani? Jabulela ukuthi anisazwani? Eh eh. Ayi angijabuli ngithi wow. Hawu. Nami ngisayibuza ukuthi indaba ungafuni ukuzwana. Wakwambonaphi umfana ezwana nentombazane? Angikaze ngibone kodwa phela kuyenzeka abazwana. Kwenzeka kephi? Indaba pho ongakaze ubone. Phela angikaze ngiqondane nabo kodwa bakhona. Ayikho nje into enjalo. Iqondle lihlala isikhukukazi. Ngobani? Wendu first manje sezozwana emakhoneni kanje? Kuyaphoqa nje ukuthi lesiqhwaga sakini. Wena Wendu njalo nje udlala ugcine kudonsa ngekhala. Ngidonsa ngekhala kanjani? Methi mina uyami, methi hlapha nawe uhlala phansi. Ayike ayike, sawasho nokuthi akuhlale phansi akuhlale phansi. Usawasho nokuthi ngime ngihamba. Akakaze asho ngenza isibonelo la. Isibonelo senza ngento esayenzeka hayi ngento ecabangayo. Kodwa phela kungenzeka loo nto leyo. Soze fana mina, gcina ngisamsabi-ke nje manje. Hawu. Hayibo, awumsabi ugcina, wena wakhe pho. Hey, igama lami phela lelo ngithini ngami? Hayi basikhuluma ngawo. Ngikhuluma ngegama lami, ngithini ngalo? Khulumani phela, gcina wenzeni? Enzo, ngithini ngami? Hayibo, sho ngolutho thina hawu. We Enzo, ngikuqinisa mina yazi, wenza abesilima. Angikwenzi isilima. Khuluma phela, ngithini ngami? Undu bethi ngizoshaya inkondlo lapha eklasini. Hayibo. Manje wena, sohambe ufafaza indaba zethu manje. Unamanga u-Enzo. Phozwe ngoba ukuthi siyoshaya inkondlo. Angazi hawu. Kade ngakubona wena ukuthi intombazane akwazi ukuthula nendaba. Ayike ayike, ungangibizi phela mina intombazane. Uzokwenzani? Lutho, kodwa phela mina ungangibizi intombazane hawu. Uyona. Habe nawe iyona. Wena nje uqale wambiza intombazane. Eh, vele uyintombazane yena. Ngobani indaba uthi omunye intombazane? Ngoba ngokwazi ukuthula nendaba. Siplane into uyatshela wena. Hayi bakazange angitshele bengicabangela mina leya nto. Namanga wena. Cabanga imfihlo yethu. Namanga wena. Tshelile le ntombazane. Hayi bogcina ubiza omunye intombazane. Ngimbize nganingi ngoba akakwazi ukuthula. Ihe, undu asafuna ukutshena. Anginandaba kanti ngiyamfuna yini mina? Asamfuni. Mengasamfuni nami angifuni. Cha, isho into yodwa asamfuni. Hayi ufuna ngithiwe ngithe. Mangasamfuni nami angifuni. Ngimtshela ukuthi asamfuni. Uzomtshela uhlanganaphi nathi. Ngizokufaka impama mina yazi. Hawu ungashawa manje uthe asamfuni nje wena. Ngeke ngikuthuma. Cha. Ehlisa ukuphapha ngoba khona kuzokuthusa. Wendu! Wendu! Hawu Ndu ade ngikumemeza kanti ula? Yini ufunani? Angifuni uzohlala nawe Ndu. Hayi mina ngifuna uzohlala nawe. Ngobani? Ngiqathele ugcina wena. Sengenzeni manje mina mnganami? Usho ugcina ukuthi uzoshaya inkondlo phambili futhi uzongoba ngoba ngikaze mina kutshela. Hawu Ndu bengithi ngiyayigesela mina ngidwisa umkhondo ngoba ufice sikhuluma ngaye. Namanga Enzo, njengoba noma ufuna ngiqhatha nogcina hawu. Bengizothi ngikenzelani-ke lokho? Angazi awunangi nje okwenzile. Bengazi ngempela ukuthi ngizoshaya inkondlo phambili qondanile. Hayi angikukholwa mina. Serious Ndu ngiyaxolisa kodwa. Uxolisanani pho? Ngixolisela ukuthi ngiqhathe nogcina nje. Kafa uxolisa usengishaya ngishayile. Ngekusashintsha lokho. Ncese Ndu mfethu kodwa mina uphela yabo. Ngophela vele ngendlela ugcina mina. Ungitsheneke bese uyakhona khona ngizokusiza. Ndu, angeke ngisamkhulumisa uGcina. Ngokhuluma naye. Hayibo, ishe kudabule ngempama uzomkhulumisa. Ngisazomkhulumisa. Hayibo, umkhulumiselani? Hayibo. Umkhulumiselani ngoba ngabe uyamzipha? Ngabe ngiyamzipha inkinga ngisazoqala ukubhala. Hawu. Manje base siqala ukubhala kuzoba njani? Ngeke ubhaleni ngamkhulumisa. Ngobhala mfethu inkinga ish. Ngeke kulunge nje. Yini engeke kulunge? Hayi lutho. Khuluma Ndu, yini engeke ilunge? Uncengeni nengakagcini uyakopelisa yini? Hayi hayi cha angikopelisi. Yini pho lo oncengile? Angincengi lutho mina. Ngeke ungamkhulumisi phela. Ngingamkhulumisi ngobani? Ngoba ukushaya ngempama. Futhi ugcina yena umngane o-right for wena. Indaba usho njalo. Ndu nawe uyibone le nto le. Wena ulungile yena usiqhwaga akumele ngabe niyazwana nini. Ngithanda kona nje mina lokho. Sawubona Gcina. Ya Ndu, Njani? ngi-right. Okay, kuhle. Cela sikhulume phela. Sikhulume ngani konje? Sikhulume ngagcina. Uthi senzeni thina? Uthi siyoxabana ngiyaxolisa ngakho konke ongikwenzile. Oh. Yagcina mfethu. Ngixolisa nokuthi ngishaya ngempama. Ngicela siqhubeke sibe abangani. Okay. Manje uthini yegcina? Siyaqhubeka nokuzwana kwethu? Anginankinga mina singaqhubeka. Ngiyabonga mfethu. Cela silungise izinto ngeqiniso manje. Hawu, kanjani manje? Sengisho ukuthi siyakuphulana inhliziyo. Hawu, yini wena kuphula inhliziyo? Ile nto yokuthi ngayibhoshela mina. Hawu Ndu, kanti ngisuke ngiqamba amanga yini? Cha usungaqamba amanga kodwa namuhla ulobe ngikhumbuza. Oh. Ya, wena gcina yini ongayithanda engiyenzayo? Yabo lokhu kuthi uhamba nentombazane kungicika tu. Hawu Gcina, akuyona intombazane nje. Usisi wakho lona. Usisi wami, angifuni uhambe naye wena. Hawu Gcina, akukho lula lokho. Hawu, nakumina akukho lula ukuthi ngingasho ukuthi wayibhoshela. Hawu Gcina. Nangu-ke Gcina u-Enzo. Ngcono ngoba usufike naye. Enzo, ufike wathini kwena Ndu? Ufike wathi uneplan. Plan yani leyo? Hayi Gcina, hayi Gcina, angisho ukuthi uneplan, sho ukuthi awuzange kahle lo. Enzo, uthani Ndu kwena? Hawu. Oh, uthe uNdu angibize nagcina. Ngcono-ke, angithembi ukuthi awungenzi slim ngoba he, Ndu, mtshele lento othe uzomtshela yona. Enzo ngiyaxolisa mfethu, cela siyokuba abangani. Hawu ngoba manje Ndu? Angisathandi ukuba umngane wakho manje. Hawu Ndu, ugcinani lo othe isho njalo? Cha akuyena, imina nje engingasafuni. Ish Ndu uyangihetha mfethu kulungile. Ncese mfethu. Ujabukisa la, ngoba uzwile ukuthi akasakufuni futhi ungasamlandeli. Gcina yini ngempela inkinga yakho? Anginankinga mina, wena nkinga ulokhu ulandelana nabafana. Nxarha, uhlushwa yini uma ngilandelana nabafana? Hlushwa ukuthi ulandela umngane wami. Enzo, hlukana nabafana maningi kabi kabi amantombazane ongazwani nawo la esikoleni. Angifuni nje ukuzwana nawo mina. Uzofuna-ke ngoba ngisakufuni mina eduze kaNdu. Mfethu angicela sikhulume ngale, angifuni sibone ugcina. Okay, asante. Ngoba ngithanda kakhulu nami sekumele ngamukele ukuthi wahamba uthanda omunye umuntu. Ya mfethu sesirese singakhuluma. Ngiyabonga Enzo ozongisiza yo. Ayikhululeka Ndu, umngane wenze njalo vele. Ngiyabonga mnganami. Sure, ugcine ekutheni-ke ugcina? Akasho ngolutho kodwa bejabule emehlweni akhe ukuthi thina sesihlukene. We bhatata thithiza ugcina. Akathithizi, ungathola ukuthi uyayibona lento yokuthi uthi yi-scam. Ngiyabona, khululeka wena. Uzobona, yabo uma ngingasaqhamuke la, ngancane indawo ngikutshela. Hayi bengasenzani, ugcina akakwazi ukulwa. Indaba usho njalo. Usalwa noba? Ishikonjwa kushaya ngempama. Still akakwazi ukulwa. Hawu, ngikhumbuzelani manje ukuthi angishaya ngempama, nawe usufana nogcina wajajana. Angikukhumbuzi bese ngisho nje ukuthi akuqhumisa ngempama. Hayi bo, uthi uthi angiqhumisa, wangijaja Enzo. Cha Ndu. Wenzani pho? Hayi bese ngisho nje kodwa ngiyaxolisa Ndu. Wento wena, uphi Enzo? Ungasekho inteni, umbuzelani? Bengibuza nje. Wazi kanjani ukuthi ungasekhonteni? Ngisazwana yini? Hawu cha Gcina. Uyangixaka phela uma wazi ukuthi ungasekhonteni. Uthi ngibonela khona ngenkathi ngizalana. Oh. Bengayifuni vele lento yenu ngcono ngoba senihlukene. Ya, sekuhlukene Gcina. Kuhleke. Ngingaphinde nibone indawoni ngoba he Uma ngibona ngiboleka ipeni kuyena ungathini? ngithini? Ngingakufaka impama mina okwambona phi umuntu ekhuluma nesitha sakhe. Hayi bo, useyisitha sami yini kanti? Eh ucabanga ukuthi seyini? Kanti saxoxa yini ngasese? Hayi bo, cha saxoxa. Oh ngingaphinde ngibone ukhuluma naye. Hawu Gcina kodwa inesidingo yonke lento le. Inaso-ke isidingo ukuthi ke nayo intombazane ngabe yabona ukuthi ubuhlungu kanjani uyibonile nje nabafana. Kuyashisa-ke namhlanje? Ya, kuyashisa. Kumele ijezi ngoba phela uyashiselwa. Angeke ngilikhumule mina ijezi. Ngobani? Ngiligqokile ngiligqokile. Uma ngilikhumula kuzoba umthwalo kaba. Lizoba umthwalo wakho angithi uyashiselwa nje. Hayi lo shisa lize liyeke. Ngeke ngilikhumule mina ijezi. Oh, Gcina. Hey kodwa kuyashisa-ke namhlanje mfana. Hawu, khumula ijezi phela Gcina ngithi kuyashisa. Angeke mfethu. Khumula ijezi Gcina ngithi uyashiselwa nje. Ya ngiyashiselwa. Imali. Manje uzotshela mina ukuthi ngenzeni? Usuyangilawula. Hawu cha angikulawuli. Uyangilawula. Le nto usuzoyisho ka-five futhi angikhumule ijezi mina ngingafuni. Bengithi ngiyakusiza mina Gcina. Ngisiza ukunuka yini? Uma ngilikhumula uzoliphatha. Cha hayi bo, indawo kuzomele liphathe mina. Wena nje lokhu ungihlokoloza. Sengikhatheleke manje ngiyalikhumula. Hayi, ungalikhumuli ngeke liphathe mina. Uzoliphatha Ndu. Hayi bo. Uzoliphatha ngenkani-ke mina. Gcina liphathe ijezi ngokuthatha basesihamba. Liphathe manje ligonothe. Ngithi usengilikhumule. Liphatheke. Hayi bo Gcina, lizongishisa nje uma ngiligonothile. Angazi-ke mina kodwa ungalibeki la kusimende lizongcola. Hawu Gcina, umbolifaka esikhwameni ho. Hayibo uthuma mina yini? Cha, ngolifaka esikhwameni-ke mina. Hayi ungayi kolifaka esikhwameni mase lilahleka uzothini? Hayi bo, hawu ngeke lilahleke Gcina. Kuzovinjwa yini? Bakhona ingane ethathayo? Hayi bo, akukho ngane engathatha ijezi. Hayi angazi-ke. Mina ngifuna ijezi lami lohlala le mina ngila. Ha Gcina, manje uzoba umthwalo wami. Eh, angithi uthe ngilikhumule, nqaba, wancanga. Kodwa mina bengithi ngiyakusiza. Eh, wenze kahle-ke. Namanje ngisiza ungiphathele. Hawu mina ngiyahamba futhi ngisaya ethoyilethi. Manje ijezi lakho lelishiya noba? Hawu Gcina, mina ngihambe mina ngiya ethoyilethi. MTN baba. Engithola nayo manje Gcina. Everywhere you go. Angiyona Gcina ngihlukumeze nje. Hawu Gcina, suphathisa untu ijezi lakho ubuligqokelani vele? Uhlanganaphi wena? Angihlangani bengiyibuzela nje. Usukubuza into ongahlangani nazo. Ufunani la? Bengizobuza ukuthi awulibonanga yini ipeni lami, angiliboni lapha esikhwameni sami. Ngilibonanga. Serious Gcina, alibonanga? Ngiphinde ngisho wesibili futhi. Eh, ngicela usho, awulibonanga yini? Angilibonanga. Hayibo. Ngabe like pho uma ungalibonanga? Ngazelaphi mina? Hamba la usuyizile into ade uyifuna. Hayibo, ngihambe kanjani ngakolithola? Manje uzothatha pho? Ima ngizobuza uNtu. Ntu, awulibonanga ipeni lami? Ipeni njani lelo? Eliblue nentambo emnyama. Hawu, kanti amapeni anentambo efanayo yini? Efanayo kanjani? Hawu, kuthi ngibone Enzo, hamba la. Hayi bakwahle na Gcina, uNdu usakhuluma nami nje. Wena Ndu, Yini Gcina? Ndu, ngicela uqhubeke. Hayi hayi hayi, angibonanga lutho Enzo. Hawu Ndu, kanti bufuna ukuthini ekuqaleni? manje nje ugcina ungafunanga ngempela ke esitolo. Ngizaya kanjani kube kuvaliwe akuvulwanga esitolo? Hawu, pho usho lona ukuthi akucela ukuba kuvaliwe esitolo. Bengikufundisa ukuthi uma ufuna usizo kumuntu uyamcela umtshele nje. Cabanga ukuthi angikwazi yini lokho? Ngaze ngijwayela kabi mina yazi. Hawu, uma ukwazi pho ungaceli ngani? Ingoba phela umfana wami mina ngeke ngicele umfana wami. Hawu, sekuwumfana wakho njalo. Okay, but Gcina, umfana wakho uyashisa, cela umphathele ijezi. Habe ngobani? Ingoba ngiyashisela, kanti izolo bengikuphathele lakho. Kanti ngibhedela, ngeke ngiyenze phela mina leyo nto. Hawu Gcina, indaba itsho ukuthi usile. Ngitshela ukuthi ngisile uma kwenze njani. Ngithi wena uthe ngilikhumule, kusinde baniki. Hawu Gcina. Sawubona Gcina. Ya wena ufunani? Hawu mfethu ngisakubingelele usungibuza ukuthi ngifunani. Ya ufunani? Hawu. Hawu, oh ngifuna undu. Okay, ngifuna sikufunisa. Hawu Gcina ngimfuna kona nje. Ngifuna kumina? Ngilanga undu yini mina? Cha. Pha indaba ngifuna kumina. Uwana nje othe ngifunani. Kanti kumele ngithini? Ngimele ngibuze ukuthi mhlawumbe ungangisiza ngani. Kanti ngenzeni? Ngikubuzanga yini mina? Awushongo njalo uthe ngifunani. Eh, vele ubufunani? Nami ngangijamele. Yabona ngizokuthola khona. Nazi ngizokukhumbuza usuku owazalwa ngalo. Gcina. Right? Ngiright. Hawu ngoba udiniwe nje uright kanjani uma udiniwe? Ngiright hawu. Izwa lakho wena. Hayi okay ngiyakuzwa. Azobe ezofunani la? Athi ubelana yini? Eh ubelani? Yabona le nkathi ngiqhamuka lapha yena ubela. Okay. Eh bezofunani? Hlanganaphi wena? Angihlangani bese ngiyibuzela nje. Oh. Hayi. Ngathi ngikhambe-ke phela mina ngeke ngihlale nomuntu oquvile. Thindina? Hayi, hayi angishongo lutho. Ngikuzwile nje ukuthi ubukhuluma wenza abesilima. Bengithi othi ngikhambe la ngoba udiniwe angikhulumisi nje kahle. Awushongo njalo esiqaleni utheni? Hayi bengithi othi ngikhambe mina ngeke ngihlale nomuntu oquvile ngingakhulumi. Manje imina lo qovile, imina lo muntu oqovile. Cha. Ubani pho loyo? Ngisho ngisho bengisho u-Enzo mina. Usungena isilima wena yeso. Sokubulala ngenduku. Sawubona Enzo. Unjani Ndu? Ngiyaphila unjani Enzo? Ngiyaphila nami ungakephi uGcina. Angimazi ubumdinga yini? Cha bengamdingi bengibuza ukuthi ngingamnaki ngoba yamazi unolaka. Engavele acasuke uma sibona siyindawonye. Oh Enzo, awusho-ke ugcine wazi ushipha iqoso. Yini le ukushipha iqoso? Ilesi sibhamu esenziwa ngokuqala usifaka amaphepha. Hhayi angeke ngisazi isibhamu esinjani leso. Ha mfethu lesi sibhamu lesi ngiyosibona kusasa ngoba ngisiphethe. Ayokho enza usibona kusasa-ke. Yeah. Siyingozini. Hayi cha siyona ngoyuzi nje sasabe singena siqhuma ngayo. Siyaqhuma kanti. Eh ngifuna ukusebenza ngathi ugcine. Manje ulinde ukuthi uzothuka yini? Eh. Hayi khululeka ungazami ugcine ukuthi usuyithoyiza uzovele uyiqhathe naye-ke. Lizongithusa-ke lena ngikutshele. Ngeke nje ugcina lona igwala unesibindi kabi. Kophela ukuba nesibindi abashipha igqozo thusana kabi leyo nto ngikutshele. Hhayi angazi ngizokubona kodwa mina ngizothi ngakukhuza. Hayi khululeka uzobona wena. Hawu Enzo nangugcina baleka mfethu. Manje wena umeleni la? Yazi ukuthi kuphe isikole sengakubona umeleni la? Ngizothi ngimeleni mina ngazi ngimeleni. Azi ukuthi umeleni uvele wama nje. Ya ngivele ngama nje. Yini ekwenza ukuthi umela ngoba mina nawe uyazi ukuthi sidlalaphi? Bengisazoza. Nini ngoba sizokhala insimbi? Bengizoza manje ufika nje sengizoza. Yabo wena mhla ngakuthola ngawuzukholwa. Unjani Ndu? Sho unjani? Ngiyaphila mina wena unjani? Ngi-right. Okay. Ukhulume phela Ndu. Ngikhulume ngithini? Khulume noma yini nje. Yini noma yini? Noma yini mfethu. Asikhulume noma yini esingakhuluma ngayo. Hayi, ayikho into engingayisho mina. Hawu Ndu. Manje sizohlala sibukane la. Shuthi Hawu. Awusafuni yini sizwane? ngiyafuna. Kuthi nagcina ikutholi kahle nje. Hawu. Angitholi kahle kanjani manje? Ngeke understand unamamuthi funa sikhulume uma kuthanda wena. Hayibo. Kahle bo wena. Njengani nje? Njengayizolo ngizwe ngithi uqovile mina. Ngikhumbuzelani wena? Yasancika namanje leyo nto. Yini ukucika vele lana Gcina? Le nto yokuthi ngiqovile mina. Yini vele uqova? Le nto obuyenza izolo ngathi akukhulumisa udiniwe. Ngasho ukuthi udinwe yini. Oh, bengidiniwe. Bowudinwe yini vele? Uhlanganaphi wena? Hayi, angihlangani. Yabona le nto engikhuluma ngayo? Hayi mina ngigcina ngikwazi ngempela. Uzongazi, uthanda ungathandiki. Sure Enzo. Sure. Kuphethe ushupha igqozo namhlanje. Iphi iphothi ngibona? Nansi. Iqhuma njani le ndawo? Iqhumise ngibona. Yabona-ke. Ha, kanti iqhuma njena. Eh, ayisabi? Angeke njengoba ngihlala mfethu angihlala ngeke angihlala ngihlala ngeke. Eh, kaka kade igwala futhi. Ngiyayisaba le nto ibhesi ephansi ngeke ngiyayisaba mina. Yabona ugcina uzoyisaba lento. Hayi nto mfethu angiboni ukuthi ugcina uzoyisaba le nto. Uzoyisaba sihambe sekuyena. Ha ha mengasayisabi ifuna sishaye. Ngiyakutshela, yabo uzoyisaba lento asihambe sekuyena. Yabo usubheka ubaba uzothuka. Hayi ngeke yasabisa nalento yakho. Ya ngikutshelile sihambeni nje. Hayi ngeke hamba phambili mina ngizokulandela emuva kancane. Okay. Ya wena gcina. Yona ntu usho ukuba uthi ya. Kuwena uzokwenzani? Ngizokwenzani? Yafuna umbona ukuthi ngizokwenzani? Eh, uzongikhombisa ngifuna ukubona. Ima lapho ungabaleki. Sondela ngombhemu. Wentoni? Wentoni yini leyiphethe? Woza la mafuna ukuyazi. Umbhobho ubheke ngakuwe. Vika phela. Wentoni? Ngizokubamba yazi. Ngizokubamba nantu. Sekhathele wena gcina. Xolisa. Ngiyaxolisa ntu mfethu, ngiyaxolisa. Ithi ngiyaxolisa malume ntu. Ngiyaxolisa malume ntu. Hayi ntu mfethu ngizokuceba, ngizokuceba. Awu. Siyacebana manje wena suka nini? Usuyintombazane. Nginesifiso na esilapha enhlizweni yami. Nginesifiso na.